Namhlanje njengabadidiyeli bebutho likaZulu bempi yesilo asithokozile kahle kahle ngenkulumo eyenziwa umnumzane uMax Makhanya kwi-social media akhombisa ungasihloniphi nje isizwe sonkana sikaZulu, akhombise ungayihloniphi indlunkulu nesilo sikaZulu, ukwehlisa isithunzi uNomthebe wesizwe ngalendlela eyenza ngayo. Kodwa ke nakuba kunjalo angeke siyivumele imizwa yethu nentukuthelo ibe ngaphezu kokuhlonipha nokubekezelela isimo esibhekene naso njengamanje. Le nkulumo kaMnumzane uMax Makhanya isinesikhathi iqalile eyenza, kodwa asihambisananga nayo iqala. Esikwenzile sixhumane noNdunankulu wesizwe sakwaMakhanya lapho athi uMax ungowakhona. Samtshela ukuthi ayisiphethe kahle lento futhi akekho umuntu owumZulu emphethe kahle. Silandela umgudu ukuthi iNdunankulu wesizwe sakwaMakhanya uMnumzane uMbongeni Makhanya uNdunankulu wesizwe awuqoqe lolu daba ukusondezele le ndoda ebonakala ingasihloniphi siwuZulu wonkana. UNdunankulu wesizwe sakwaMakhanya walwemukela udaba waluthatha. Sizama njalo ukuhlonipha ubukhosi bakwaMakhanya nesizwe sakwaMakhanya, sisihloniphe ekuthenini asibakhombi ngenjumbano, kodwa sicela ukuthi lo okhulumayo bamsondeze sikwazi ukukhuluma naye. Ulithathile-ke udaba uNdunankulu wesizwe sakwaMakhanya walisebenza, wabuya kithi wathi sebefikile kubuka lo mfo owuMax, kwatholakala ukuthi akekho ekhaya, akasahlala ekhaya, usuwahlala kade ehlala eMayville, nakhona eMayville akasekho, sebemkhomba eGoli. Ngakho njalo ngoba senza ubulungiswa bokuthi ayilungiswe lento ngaphambi kokuthi kube khona umonakalo odalekayo, kodwa ke uMax uyaqhubeka, uMax Makhanya uyawudala umonakalo, sudalekile, usuyisinengiso. Sesibona ukuthi ke ake sizame ukumkhuza ukuthi lento ayenzayo ukudlala ngomlilo lokhu. Omunye umuntu uyeyibilisa amanzi ethi ubilisela omunye kanti uyibilisela yena, ethi uyehlisa omunye isithunzi kanti uzehlisa yena. Le nkulumo yakhe isifike lapho esingaseneme khona kakhulu, kodwa sithi asisho ukuthi abasondelene naye nabaseduze kwakhe eke bemkhuze bemeluleke ukuthi lesi senzo sakhe sizomholela ekuthenini sibe nenkinga thina naye. Sizuleke ukuthi uzinze eGoli, kodwa futhi sesixhumanile nobuholi bamabutho bempi yesilo yendlulamithi eGoli, saxhumanela ukuthi ake besifunise lo muntu ohlambalaza isizwe sikaZulu ngalolu hlobo, ngoba akekho umuntu ongakhuluma kanje noma kungekhona endlunkulu noma kungesona isilo, kodwa akekho umuntu ongakhuluma kanjena ngomfowabo womunye umuntu kuthiwe kuhle. Uma kufika isikhathi sokuthi le nto ayenzeki, ngoba osukwini lanamhlanje sivuka nenye indaba kaMax ekhuluma ngendaba yokuthi ibeletho isibeletho sikamntanenkosi asibanga sihle. Yonke loo nto leyo ingamanyala aphindiwe esizweni. Angazi ukuthi ibeletho zabantu abadala uzazingani, kodwa sibona ukuthi ukuze lento ilunge sekuzofanele ukuthi sisukume phansi ke thina manje njengempi yesilo, sivikele isihlalo ezitheni, nakuba sazi vele ukuthi lo Max lo ayisuki kuyo lento, emva kwakhe khona bakhona. Siyimiseleke ukuthi ake sibhekane nalesi simo kusuka manje, ngoba lento le yehlisa isithunzi sesilo. Akekho umuntu owuZulu nje nozwelana noZulu nje ongavumela le nkulumo eshiwo uMakhanya. Ngakho kusezandleni zethu ukuthi ake siyi-treat ngendlela ezokwazi ukuthi nathi sigculise sigcine sijabulile, ngoba isijabulisi lento iyenziwa uMakhanya. Nanokuthi-ke futhi siyafisa ukuthi esizweni sakwamakhanya nasebukhosini nje bakwamakhanya sinobudlelwano obuhle kabi nabo njengoZulu, siyabuhlonipha futhi, kodwa kuye kusuke kufanele kwesinye isikhathi ukuthi isizwe nje sakwamakhanya nobukhosi bakwamakhanya buvele obala ukuthi buyahambisana nalento, abuhambisani nalento, buyayikhipha kulento, buyayifaka kulento, ngoba uMax ubonakala edelela kodwa ngaphambi kwakhe besithi usuka kwamakhanya njengomakhanya. Manje-ke lento izodala ukuthi kube nobutha obungenasidingo. Sibona ukuthi-ke sekufika esikhathini sokuthi siyisukumeleke lento, sime ngey'nyawo zombili, sikhulume ngayo ukuthi into-ke esiphatha kabi-ke nesihlukumezayo nezodala ukuthi kube nemikhuhlane yiyo-ke le. Abasondelene naye, ngoba khona nabanye abasemva kwakhe abazi ukuthi kusukela manje isikhuni sobuya nomkhwezeli, ngoba kunabanikazi bawo lento abayiphehlayo. Thina asiphoqi umuntu ukuthi asihloniphele ingonyama, ngoba ingonyama ingeyethu njengoZulu. Uma umuntu ebona ukuthi khona yena kumfanele ukuba kube ngeyakhe ingonyama, akabuye eceleni. Thina siyakholelwa ekuthenini okhokho bethu, omkhulu bethu, obaba bethu babekholelwa ekuhlonipheni indlunkulu njengoba nathi siyihlonipha. Asikho-ke isidingo sokuthi kube khona umuntu ozokwehlisa ingonyama isithunzi ngalolu hlobo. Ilokho ebesithi asikwedlulise okusiphethe kabi kulesi sikhathi kuze kuzofika osukwini lwanamhlanje. Asikhulekele. Sikhulekele. Wena wendlovu. Wena wendlovu. Wena wendlovu.